Sinibingelele-ke kwikhaya TV2. Lapho-ke sibika sise-Curriesfontein-ke. Lapho-ke kuzobe kukhona-ke umdlalo wamanzi olapho ukutholakala ukuthi iy'moto zamatekisi izona-ke ey'zobe zizodlala-ke njengamanje-ke. Njengoba ubona-ke nje kusethwe isiteji la, lapho-ke kuzoba khona-ke o-DJ-ke abadlalayo-ke abazobe belokhuza-ke umcimbi bejabulisa abantu emcimbini. Njengoba uzibonela-ke ne-setup-ke njengamanje kuyalungiselelwa-ke njengamanje. Njengoba ubona nje esithombeni sakho zonke izinto ziyaya ngokuya ziyahleleka. Hhayi-ke hlala nayo-ke ikhaya TV2 uzozibona-ke zonke izinto zenzeka ngokuhamba kosuku. Noma sekufika iy'moto futhi sizokwazi ukuthi sikukhombise yonke into. Siyabonga. Kusekhawashi-ke la njengoba ubona-ke nje la beyiwasha khona iy'moto amatekisi abo. Lapho-ke bezobe-ke sebehamba-ke bayongena ngaphakathi egrawundini ase-clean. Wena-ke okwakho nje awuqhubeke uhlale nekhaya TV2 ubukele.